Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Istate SA Ikhala Ngabangafuni ukubalwa. Ukhala ngokungabibikho kwemisebenzi uChris Papaz. Kanti ke Awupheli Mandla Umbhikisho weSadtu. Lezi ke izindaba ze1KZN TV kanti wena usifundelo siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Oyisikhulu esiphezulu senhlangano yezokubalwa kwabantu kuleli istate SA uRiseng Meluleka uthi luseyinkinga enkulu udaba lwemizi engafuni ukubalwa njengoba ingu-1.2 miliyoni isiyonke evale iminyango ngesikhathi abasebenzi balenhlangano bezama ukuqhuma umsebenzi wabo. Umaluleka usho kanje ngesikhathi ethula ngokusemthethweni umbiko wokubalwa kwabantu wesifundazwe KwaZulu-Natal eThekwini namuhla. Njengoba isifundazwe KwaZulu-Natal isilele sibili ngomningi babantu kuleli oyisikhulu esiphezulu kwa-State SA udlulisele umbiko wokubalwa kwabantu kundunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal ekhuluma esithangameni nabezindaba ukhale kakhulu ngabantu bakuleli abangafuni ukuvumela abasebenzi balenhlangano bababale njengoba ingu-1.2 million imndeni engabalwanga. The biggest issue that we're dealing with all over the provinces and indeed nationally has been the whole matter around the undercount. So if you look at every dwelling unit that we reached to, whether we found people in there or we didn't find people. But the issue of the undercount is that we just do not do it for the sake of doing it. We use a United Nations method that allows us to conduct a post-enumeration survey right after the field work of the main census. Now, once we have undertaken the post-enumeration survey, we compare form for form, record for record, until we are able to know how many people we have missed, in terms of whether they are male or female, in terms of their age cohorts, whether they are rural or in the urban areas. Umkhankaso wokubalwa kwabantu kuleli ubuqhutshwa ngonyaka owedlule kanti yize kunabangalibambanga iqhaza ngesikhathi kubalwa umaluleke ucaciseke ukuthi basebenzisa ezinye izindlela ukuqinisekisa ukuthi wonke umuntu okuleli uyabalwa uhlanganisa abahlali emgwaqweni abasezibhedlela emajele abokufika kuleli abangenazo izimvume nabanye abaningi. Okunye okuvelile ukuthi iningi lemndeni esifundazweni KwaZulu-Natal lenganyelwa abantu besifazane ukukhula kwesibalo sabantu asebenogesi amanzi ezobuchwepheshe besimanje manje nokunye okuningi. The population of KwaZulu-Natal grows out of people that are born here. Of course, there are people who come from other provinces and people who come from outside South Africa, but they don't trump the number of children born here. Premier raises a matter as we were talking that as the population increases, she does know that the number of school-going children are the highest in the country. This is a point that we have been seeing even in our sample surveys. The number of school-going children in this province are higher than any other province. And of course, there are other issues in terms of access to medical facilities, medical aids and the like. In our sample surveys, 17% nationally accesses medical aid in the country. But of course, in terms of the first port of call, people choose hospitals as the first port of call. And this is a matter that Premier and the MECs here will need to deal with in terms of taking the process forward. The larger population in the north, you're getting more and more kids that do not have either birth certificates or their parents do not have IDs because one of the challenges we are facing is the undocumented citizens. You would have a large number of kids in KZN that are in schools, but they are not counted in those schools because they don't have documents. And even in the allocation of our education, equitable share, we do not get monies for those kids. Indaba ze1KZN TV kubukuntom khona mvubu ngiseThekwini. Uhambele isifunda ukuloyo abafolosa ngaye ekutheni athathe isikhundla sobundunankulu kwiqembu leDemocratic Alliance. uChris Papaz uhambele isifunda ukuzolalela ukuthi umphakathi ubhekene naziphi izinselelo. Ekhuluma neziko lezindaba uPapaz uthi phakathi kwezinto abone eziyinselelo kule ndawo ukushoda kwamathuba omsebenzi ngoba idolobha laseSayidi liyawa abantu begcineke sebefudukela eThekwini ukuthola amathuba angcono.
Ulalela umphakathi waphindwa wahambela izindawo ezahlukene lo yabafolose ngaye ekutheni athatha isikhundla somndunankulu weqembu eliphikisa iDA. uChris Pappas nophinda bengumeya kaMasipala uMngeni uthi into efike yagqama kulesifunda ukushoda kwamathuba omsebenzi. Siqale ekseni Scott Break bese saya eMzinto bese sizoya ePort Shepstone. Kubalulekile ukuthi siyazazi izinkinga ezinkulu education, healthcare, inqalazinda, izinto enjalo siyazazi. Kodwa emphakathini nemphakathini kunezinkinga ezincane lapho isifundazwe ingangenela khona ukusiza. Kodwa into esithola kakhulu lana asikise ukuthi amadolobha lawo amancane Scottburg, Port Shepstone ngaphandle kweTheku ayawo. Makuwa lamadolobha amancane abantu bagcina bahambe eThekwini, oMaritzburg, oMhlathuze ukuyothola amathuba. So into esifuna ukwenza ukuthi siphinde siwakhulise lamadolobha amancane la ePort Shepstone, eMzinto, Coxstead bese lapho 2 weeks ago. So indaweni enjengalezi fanele sizikhulise ukuze abantu babuyele emakhaya namathuba omsebenzi namathuba nje atholakala lana. Iqhuba uthi kufanele uhulumeni wesifundazwe ufake umasipala ugu ngaphansi kwesandla somlawuli ngoba udaba lwamanzi lubehlulile. But la ugu inkinga esinayo ukuthi uprovincial government unawo amandla ungenele kulenkinga ekhona and kudala lenkinga ibikhona. Kodwa ngoba kunenhlangano ephethe kuyiprovince kunenhlangano ephethe la ugu abafuna ukukhathala. Abafuna ukuthi cha nina anisebenzi phumani noma nakho sizokwenza ukuqinisekisa ukuthi lokhu kuyalunga. So into esidingayo la ukuthi uhulumeni wesifundazwe bangenela ngenkani bathi cha senhlulekile sizonifaka under administration imali sizoyitshala thina bese sipartnerish nabo umngeni wotho ukulungisa lezi inkinga ezikhona lana. Lo oyilunga leshamthetho naye uhambe kumazi kaPapasi ukuthi kumele kube nokusebenzisana phakathi kwahulumeni namabhizinisi amancane ukuzama ukuthuthukisa amadolobha. What we do see is a great need for government to become a little bit more involved with the communities that they serve and to forge better working relationships. Because one of the things that has stood out is what is apparently a stubbornness from municipalities and local government structures to get involved with the business people, with the communities, and forge those relationships that ultimately will grow those local economies and provide job opportunities for the people there. Phakathi kwezindawo azihambela uPapasi kubalwa neIkhala abadala bekunenselelo yokuchitheka kwendle eduze kwabo, amabhishi nezinye izindawo. Ezindabeni ze1KZN TV kube kuzamando sicele ngisesayidi. Inyunyana yothisha iSadtu ithi impendulo yomnyango wezemfundo waKwaZulu-Natal kwizimfuno zayo iyona ke phoqe ukuthi ingenelele umbhikisho nokuthula kusukela ngomsombuluko. Lenyunyana ithi ifuna imali yokusebenza kwezikole osekuphele isikhathi ingafakiwe kanye ke nesengezo sothisha okwakumele befakelwe sona esilinganiselwa kwimali engu-1500 wamarandi uthisha ngamunye. Okunye kabakubalile ukuqashwa ngokugcwele kothisha bebanga la kwa grade R asebephothule iziqu zabo nokuthi ke benyuselwe iholo. Unobhala wenyunyana iSadtu kwisifundi Herigwala uSalasi Mvelase uthi lo mbhikisho wabo ulandela imashi yakamumva abasanda kuyenza njengenyunyana. Uthi okuholele ekutheni babhukule izimpendulo umnyango wezemfundo kwaZulu-Natal obanikeze zona. Anomze standard kahle imali le transfer department to izikole ebinga transferiwe obekwenza ukuthi izikole zingakwazi ukufunctiona ngendlela okufanele zifunctione ngayo. Kube 1.5% we pay progression yothisha. Kube issue yo grade R stipend sakhona no convertwa kwabo ukuthi baqashwe babe permanent. Kube indlela okuqashwa ngayo o post level 1 and many more maningi. The pay progression in fact it's part of a agreement le increment. So njengoba wakhokhwa u7.5 then bese kuba u1.5% obekufanele ukhokhwe from July. Uthi izivivinyo zokuphela konyaka zikaMatrikiletsheni aziphazamise kangaka ngalombhikisho kanti into ebenze babhikisha njengamanje isikhathi umnyango obaphendule ngaso. Isikhathi sishiwo ama response lawe esiwathole ngalesikhathi. In terms of matric, the decision yeSadtu or PEC of Sadtu was that
ama-external exams oku-matric wona awezuthinteka ngalutho. So ayaqhubeka as planned and awaphazamiseki ngalutho. Umbelase uthi ungafakelwa kwemali yezikole kuphazamisa ukusebenza kwazo. Izikole azikwazi ukufunctiona because imali leyo yama-norms standard iyona izikole ezisevisa ngayo imishini yokuphotocopy, iyona imali ezithenga ngayo amaphepha, iyona imali ezikhokhela ngayo ama-services like amanzi nogesi. So kugcina kuphazamisekile. As we speak, vele noma ngabe kuthiwa asizange siphikethe kanje imali ingangenile bekuzophazamiseka ukubhala especially kwama-internal ngoba they depend on ama-norms and standard ukufunctiona kwabo. Kanti uMvelase uphinde wakuveza ukuthi sebewutholile umbiko ukuthi izimfuno zabo seziyasetshenzwa ngakho sebenqume ukuyimisa embhikisho. Njengamanje sitshelwe ukuthi ema-district bayayisebenza into yokuthi imali yama-norms and standard ithunyelelwe ezikoleni lezi ezicomplyile nelokhuzana nokuthunyelelwa imali. Then nalokho okunye there are ama-indications ukuthi kuyalungiswa. So that's why i-PEC of KwaZulu-Natal took a decision ukuthi isuspend ama-pickets ukuze kuqhubeke, but that will be monitored accordingly by ama-structures ama-regions. Okhulumela umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal Umuzi Mahlambi uthi bazohlangana nezinyunyana ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube eMgungundlovu. Amalungu omphakathi wakwaMbonambi eMzingazi abanemashe nokuthula ebisuka ngasemuseum yomphakathi edolobheni laseMpangeni yaze yayophela emahhovisi akwa-Eskom khona eMpangeni. Kule mashi ke bakhala ngokucinyelwa ugesi amahora amane njalo ngosuku kanti kunengxenye yendawo sekuphele izinyanga ezine bengenawo ugesi. Ilungu lomphakathi uBusicele uthi ke babolelwa ukudla kanti ke futhi nabantwana abafundayo bayaphazamiseka njengoba kuqhubeka izivivinyo zabo zokuphela konyaka. Abaphumeke ngobuningi bawo amalungu omphakathi waseMzingazi kwaMbonambi kwimashike nokuthula bebibhekiseke kwa-Eskom bekhala ke ngokucishelwa ugesi amahora amane njalo ngosuku abakubiza ngokuthi ke i-load reduction kanjalo ke nokungalungiselwa ingqalasizinda kagesi njengoba ke ingxenye yalomphakathi sekupheleke izinyanga ezine ungenawo ugesi uhlezi bomnyameni. Phakathi kwezinto abakhala ngazo bakhala nangokuthi ke babolelwa ukudla kwanda ubugebengu futhi ke basakwazi ukwenza nezinye izinto ngenxa yokuhamba kagesi. Kunewadi lapha semathayini ino4 months ingenawo ugesi. Izinto zabo ziyabola, izingane zethu ezifunda umatric azikwazi ukufunda ugesi asenawo. Sinenkinga ka5 to 6 kule wadi yethu ugesi uyasihambela. Siyabona ukuthi Eskom uhlangene nohulumeni izinto ezenzakalayo. Kuthi ikhansela lethu selizame kaningi, ikhansela lethu likhulumisana nabo kodwa siyabona ukuthi ngathi akuzwakali. Lo mphakathi uthi kususela nokuthi uEskom ubandlulula abathile usize abanye kubhekwa ukuthi ke ngela liphi iqembu lelo khansela. Sawenza lokho ayekushilo Eskom sezowaphela inyanga ezintathu singakwazi ukusizakala. Ugesi wethu njalo uma uhamba kunesikhathi lapho fanele kwamanye amawadi engawuthola ugesi. Kuyaye kuhambe ngo5 uzubuye ngo9. Lokho kuhlumeza kakhulu kazi njengoba kuyilesikhathi nje izingane ziyabhala ziyafunda neinkonzo asikwazi ngisho ukuzenza ntambama ngoba soke kumnyama negebengu zithebhe asikwazi ukwenza lutho ngenxa ukuthi uEskom uyasibandlulula. Indlela enza ngayo singaze sithi ukhetha amawadi aphethwe mhlambe iqembu elithize angakwazi ukuwasiza kodwa aphethwe iqembu elithize uyasheshwa ukuwasiza lawo mawadi. Ikhansela la kule ndawo lithi ke selizame kaningi libekela uEskom ngalenkinga kodwa ke kube inhlanga zimuka nomoya. Sinendawo okuthiwa kusemathayini ngaphansi kwetransformer uEAM20 abahlali bakhona ugesi abawazi inyanga ezu4. Ayikho audit eyenziwa uEskom, ayikho ivisit eyenziwa uEskom kule ndawo le. Sinenkinga nje enkulu noEskom. Uma ukhuluma noEskom njengoba sazi ukuthi uEskom uyinkampani ezimele power utility esingethwe ezweni ezingeni likazwelonke.
sinakho uma sikhuluma no-Eskom ethi awunayo imali njengebhizinisi. Uhluke lesikhalazo zomphakathi lube selamukelwa umphathi omkhulu KwaZulu Natal obhekeleleke izindaba zamakhasimende. Ngiyazizwa izikhalazo zomphakathi and we do acknowledge the written memo enisifundele yona and ama-timelines enisinikeze wona, so we will make sure ukuthi siyaresponda within 14 days lo esivumelane ngawo. Lesike izindaba ze-1KZN TV ngengosamukeliso Nqulunga kusempangeni. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezena kanjani masibuye ezitolo. Asikubingelele siphinde sikwamukele nazi izihloko esithi yizo ezihamba phambili namuhla. State SA Ikhala Ngabangafuni ukubalwa. Ukhala ngokungabibikho kwemisebenzi uChris Pappas. Kanti ke Awupheli Mandla Umbhikisho weSadtu. Kuphoqeleke ukuthi kuhlehliswe isikhathi sokubhalwa kwezivivinyo zamabanga ehlukene esikoleni samabanga aphezulu saseGreytown iSomahashi High ngemva kokuhlaselwa kwesichotho esilimaze ugesi nompheme emahhovisi lesikole. Ubuholi balesikole benxusa umnyango wezemfundo kulesifundazwe ukuthi ulusukumele masinyane lolu daba ukuze kuzogwemeka ukuphazamiseka kokubhalwa kwezivinyo zokuphela konyaka eziqhubekayo. Isiphepho sangempela sonto siphoqa ukuhlehliswa isikhathi sokubhala kwabafundi kwesinye sezikole samabanga aphezulu ezakhela isifundo uMzinyathi iSomahashi High. Iphini likasihlalo esigungu esengamele lesisikole uThemba Dlamini uveza ukuthi lokhu akukona okokuqala kwenzeka kanti bawubikela umnyango wezemfundo. Kusukela 2016 walimala ioffice lapha ePhuka. Yabikelwa i-department ayangenza lutho i-department kwazi isikole wayibisone sesikwazi ukuthi sithathe lapha amasete esiwathatha khona sakwazi ukulungisa isikole kulonyaka lo ensukwini embili edlule isikole siphephukile futhi sazawela umgwaqo cishe salima lokho walimaza imoto uthayela izolo uthayela bekade ulandiwe lapha ibikeleliwe futhi i-department njengoba ngicabanga ukuthi njengamanje akenzeki lutho futhi kulimele yonke into e-office ngisho imshini yokuprinta weingane konakele ukuprinta umsebenzi wesikole akho lutho okwenzekayo ngisho ugesi unqamuke yonke into so umsebenzi kawuqhubeki kusho ukuthi ingane azizokwazi ukubhala ngendlela right ngoba siyahamba manje kuyahanjwa kwezinye izikole kuyocelwa siyacela ku-department ukuthi isheshe masishane isilungisele la ngoba sinenkinga. Uqhube ngokuthi kuphazamisekile ukubhala kwabafundi njengoba sebephephela kwezinye zezikole ezingomakhelwane. Kule nje akukho kulungile. Kunemsele nje esikoleni. Isikoleni sisonakele, isikoleni nje asekho nje into esimene esiright. Esicela ukuthi i-department isilungisele futhi nalokho ngoba phela nezingane seziyalimala lesikoleni. Yila magumbe lawa uthola ukuthi kunamalokhuzana isikole sikrekhekile nje kakhulu. Ekase gcina futhi sekuwa nesikole siwele enganeni. Khona manjalo ubika ukuthi kuningi osekonakele kulesi sikole waphinde wanxusa ukuba umnyango wezemfundo ungenelele. Izingane ziphazamisekile kakhulu ngoba kuthatha isikhathi eside futhi ukuthi kuqala ukubhalwa. Ngoba othisha bekade kuyibona ade behla benyuka behamba bezame imizamo ukuthi izingane zikwazi ukubhala. Khona manjalo abomnyango wezemfundo KwaZulu Natal abatholakala ngoba bephawule mayelana lolu daba. Thobe kadladla ezindabeni ze-1KZN TV ngisemdlovana. Usomlomo kaMasipala uMhlathuze ukhansela uThobeyas Gumede uthi uMasipala awunali ilungelo lokunqabela ikhansela uma lifuna ukusula ngokunjalo ke futhi awukho umthetho othi uMasipala kumele wazise iqembu ngokusula kwekhansela labo. uGumede ubekhuluma kanjena neziko lezindaba kulandela ukuthi iANC eMusadladla region ikhale ngokuthi ayeziswanga ngokusula kwekhansela labo uMduzi Khali owafaka incwadi yokwesula njengekhansela kuloMasipala ekupheleni kwenyanga kaMfumfu kuwo lonyaka. Obe-PR khansela ANC kumasipala waseMhlathuze uMduzi Khali wesula ngesikhundleni sobukhansela njengoba kwafaka isicelo sokuthi ke uyesula kulesi sikhundla umhla ka-31 ke October iwona ke ayigcina ngawo uba ikhansela kulomasipala. iANC ke Musadladla ngomlomo wanobhala wayo uNathi Xulu bathi ke
bathola ke ngokusulwa kwaleli khansela ngohlelo lukamasipala nabathi ke ubegcina ngomhla ka-31 October kodwa ke njengobuntu obemele iqembu le-ANC engakaze ke abazise njengenhlangano okuyiyona abeyimele. Sifisa ukuqinisekisa umsakazo ukuthi sitholile ngohlelo lukamasipala ukuthi kunekhansela le-ANC eli-PR khansela lapha kumasipala wasemhlathuze oke waba nayi-ESCOM member umfowethu umduzi Ikhala ukuthi wesulile esikhundleni sokuba yikhansela. Noma-ke nathi sikuthole kumasipala ukuthi usulile ubegcina izolo mhla ka-31 ku-October kodwa kwa-ANC akaze siyithole njengoba lapha nje urepresent i-ANC. I think ukuresigna kwakhe kuyakwazi ukuyamanisa nokwama-ward council ade resigna ukuthi mhlambe into eyodwa noma abantu abesebenza ndawonye singakusho lokho ngoba indlela resign ngayo wonke lamakhansela resignayo awaye e-regional office ngoba mhlawumbe asuke ebona ukuthi azikho izathu ezibenza ukuthi ba-resign. Uxulu uqhubekile kwangathekisa kwesilo kwe-PR khansela njengokunye kwama-ward khansela angaphambilini nawo-ke asula kwamasipala kodwa-ke angalazisa iqembu okuyilona ANC abasuke-ke belimele. Umasipala ukhipha istatement ngoba kusho ukuthi sokhona ivumelwano ezikhona phakathi kwamakhansela no-MM ngoba incwadi bayikhipha ngokushesha bazisa kuyodeclare i-vacancy kwa-IEC nakuma-statement bawakhipha ngokushesha futhi bona ama-statement abo but lezo zinto lezo esinesikhalo sazo kodwa asingeke simvimbe uma umuntu eseresigna ngoba umsebenzi wethu omkhulu uqhubeka nokuthi abantu abangekho happy noma benza izinto ezirong ngaphakathi embuthweni bayahamba kuzosala abantu abaloyal enhlanganweni. Lo-ke ongusomlomo kumasipala wasemhlathuze uTopias Gumede ubeke isicacisa ngohlelo abalilandelayo uma-ke kusuke kusule ikhansela wathi-ke abakwazi ukuthi banqabele ikhansela uma lifuna ukwesula futhi-ke uma-ke libhalile incwadi lase liyifaka endaweni efanele. uTopias-ke uphikisile zonke izinkulumo zokuthi-ke basebenzisana namakhansela ukuze bawanqenqe ukuba-ke asule esikhundleni nokuyinhlolo-ke eziveleke eqenjini le-ANC eMusadladla. Umthetho lo obhalwe phansi section 27 we-Local Government Act number 117 of 1998 uthi a councillor can vacate isithi yalo ngokuba lesule in writing official usikhali okwenziwe nakho in writing then kulawula umthetho sefuna declare i-vacancy nayo incwadi ayihambisile kuphi ba-IEC esho declaration of vacancy councillor affirmed to this call. That's a process. Akukho la ukuthi khona kufuneka siyovaya ama-parties. In fact nje umuntu uyamangala ukuthi why it becomes an issue ngoba councillor usikhali ake noqala resign abaningi be-resign. If I can show you a list of councillors who will resign, I will go via my parties or we'll wait for parties to confirm. No, it's the right of a councillor to resign. It is up to a councillor to inform his party but sitting down. Let's get into the KZN TV ngengusamuketswe Nqulunga kuseRichards Bay. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu siyabuya nengosi yezomnotho masibuye ekhefini. Asibingelele siphinde sikwamukeleke mongabe usanda kubukela ke izindaba zethu yamukela ke nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili namuhla. State SA Ikhala Ngabangafuni ukubalwa. Ukhala ngokungabibikho kwemisebenzi uChris Pappas. Kanti ke Awupheli Mandla Umbhikisho weSadtu. Ake sikubhekele engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu 18 rand 38 cent maqhathaniswa nedola lasemelika libe u22 rand 56 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19 rand 63 cent maqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu $1967 94 cents iounce kuthi uoyilo ngahluziwe ube u$81 61 cents umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo.
Uzofihlwa ngolesine mhla ziyisishagalolunye kuLwezi umgadlo wamaZulu FC uBonginkosi Mdeva Ntuli obeneminyaka engama32 ubudala wasemkhambathini. Lo mdlalo udlule emhlabeni ngesonto emva kokuxinwa ukugula esibhedlela esizimele eMgungundlovu. uNtuli kuvela ukuthi uthathwe isifo somdlavuza. Inkonzo yakhe yokumphelezela izoba sebandleni iAfrican Congregational Church eCliffdale ngehora le10 ekseni. Usuthu kulindeleke ukuthi luqhubeke nomdlalo walo we-DStv Premiership womkhaya neGolden Arrows elizowudlala ke ngesonto eMpumalanga Stadium. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ziyaguqa ebese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze kanjani nethimba kusasa ngesikhathi esifanayo.